Ake uzakithi ke ndoda madoda uSBUSISO ke lo okhuluma naye njengamanje okuyena ke osemdlalweni weKaizer Chiefs neqembu lawo iOrlando Pirates bangibiza ke ngomthakath'wendaba ke lona gama engidume ngalo ke insizwa kodwa ke njengamanje la umdlalo esiwona le Moses Mabhida Stadium la kutholene khona iKaizer Chiefs neqembu leOrlando Pirates iPirates la bakhona ke bona ko Ben Muthwari bakhona ke lapho Dube bakhona Jele nabo Kamaldina Mango kuyona iChiefs akhona nje namanye amadoda amabalo ntiyantiya bala khama Billiard nabo ka Onyukovic soke sibona ke namadoda aqeqeshayo la uMitendopho naye ke umkhwena soke sibona ke ziyangena ke manje singena ke enkundleni kuzo sibona ke la ukuthi ke ingabe mbala ubani kuyena ozoqhubela phambili kodwa ke ibhola ke manje lizosuka nawa ke amadoda andlaleka lapha ke egroundini naye impofana lapha iphamisa izandla ibingelela abalandeli bayo beKaizer Chiefs nale bhakabhaka liyagoqa lapha babingelela abalandeli babo sebabona lapha ke oMakaringe bephamisa izandla ibhola ke lizosuka ke manje ibhola ke lani ibhola liphethwe wena futhi lapha emuva uthathelisa ke lapha ufuna Castro ibhola thatha elibangana indoda uCastro eqinisele emuva ke uSasmani ibhola eningamanyama manyama ibhola ethatha enikano Castro ibhola njani ke manje uCastro uthola khona maluleka ha awalibamba kalula nje ibhola uWayne Sandland not Kaizer Chiefs not Orlando Pirates unake izandla lapha ke ukhamba Billiard uthi ndoda uyazi ngangcono kuba ibhola uliginqe kumina kodwa ke asibonekela ibhola khona kick yeqembu la iOrlando Pirates ikhona kick izoshawa ke lapha emuva kodwa ke ikhona kick yamfishane nje yakena uphula ibhola futhi uthatha phamisa manje uzamthola lapha kuMuthwari kodwa Makaringe ibhola thatha ha nanjaba umadoda ibhola laphuma phezulu kwebhali ibhola lakhe ke lapha ke uMabaso not Orlando Pirates not Kaizer Chiefs umabheka ke la indlela edlala ngayo iOrlando Pirates ifuna ubazuma laba beKaizer Chiefs ngoba uyabona ukuthi vele babantu abadlala amabhola amade kodwa ke ibhola ke sesithini manje yashibilika lapha kuMakaringa nango Sasmani ufocus kolunye ibhola lithathe bena khama Billiard uBilliard ibhola lithathe phamisa manje uzamuthola kuNiko yes madoda hayibo uthi lineman cha akulona yaliphika lineman igoli uthi cha akulona madoda yakhona uNukovic uthi lineman cha ngeke alingenanga ndoda ube offside kodwa ke kulomzuzu nje esikubona njengamanje ake sithathe intambo sibusele wena lapho e-studio sibone ukuthi ingabe mbala kwenzekani emva kwedolo ke futhi ngizobe singilindele wena baba ngiyabonga kakhulu.